Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Usenkingeni owesifazane wafakela indoda yakhe umuthi njengoba asayisola ngathi ayisaziphethe kahle. Lo wesifazane oneminyaka engu45 waseWardville ekuruleni uthe bese beshade iminyaka engaphezulu kwa14 nendoda yakhe. Nala sebona khona ngathi ayisaziphethe kahle. Wabe setshela umngani wakhe ngalesigameko, wase umngani wakhe emiyalelo kuba kayinyangeni ukuze ekwazi ukubamba indoda yakhe ingamgangeni. La ngempela wanikeleka khona enyangeni, wafika wayitshela udaba. Yasesimnika ke umuthi thizeni ukuthi ufake esitweni sakhe esangasese. Uthe emva kweviki ufakile lo muthi indoda yabe sijika isibheka yena yedwa. Ayisezwa umshini ke ibesihlezi imfuna ocansini. Uthe kubhlungu kakhulu indoda isihlezi imfuna ocansini njalo. Kanti kuyinto ke angasayithandi yena leyo. Uthi ke nesitho sakhe sangasese sehlezi isibhlungu. Uphumula kuphela uma indoda isemsebenzini. Uthe kubhlungu kakhulu uma incisha indoda ivele idube ingabe samkhulumisa. Uthi ke akasazi naye enze njani. Uthi uzamile ukubuyela enyangeni le yayimnika umuthi ayithole ngasekho kule ndawo ayithole kuyona. Uthi akasazi ke ukuthi ngempela lenkinga abhekane nayo enze njani njengoba indoda yakhe sivele yaphenduka uqando embhedeni. Waphinde wayalela nabanye abantu besifazane kuba bangalinge benze iphutha lokufakela abantu besilisa umuthi njengoba umuthi uthi uzokujikela wenze into le obungayilindele. Bafethu ke ngizofisa ukwazi ukubhala kwakho ngalolu daba ukuthi ngabe kuhle na ukusebenzisa into thizeni ukuze usave ubudlelwane ubona noma ubambe umuntu wakho uma ungasamtholi kahle. Ngizofisa ke ukuza ukubhala kwakho akhona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.